Ngicela ungibonise into eyodwa-ke ezongitshengisa ukuthi uyangithanda. Cha, kulungile nkosazane. Ungathimisa lapha esandleni sami. Ngiyacabanga lokho mntana umuntu kuyake liveze uthando lami nawe. Ngiyakuphelelisa lokho nkosazana. Mina angabazi uthandwa kathi ayangazi mina ngamathi mina ngiphele mina ngiphele yami nezama ngeke ukuzama unasiyo tshela umuntu ongasuye umuntu enkinga nalo ayitshela yena ungatsheli mina ngiqonde ngo tshela yena Saka try to say mina angabazi. Sawona mama unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Wenzani lapha? Ngisahlamba izitsha wena. Ngihlalele nje ngiyenzani? Kubi lokho ntombazanyana. Usaphumile kancane. Nifika nje sinazula. Hawu ma usabona indawo nje. Hayi angahayi. Kodwa ungaboni phela abafana. Manje ngihlale ngabona abafana abahlezi bekhona nje. Bona abahlezi bekhona bapheli. Kodwa ngithi ungababoni. Mkhwenyana wani? Hayibo. Adibhat ngiyagila inkosi impela. Uyangila sisi. Mase ngikhulile nje. Uzoshiya ingane nami izohlala noba. Kumele ngikulethe nawe uzobona le ndawo. Ipholile uyozokhuluma indaba. Hayibo ngimshiye ephuma ngcobo la. Sithatha naye indaba. Sixoxe nje. Uzobashiya mavele abathola lapho nje. Ukuhamba naye ke sewumngani. Nawazi ukufonela ntambama? Hayi akunankinga. Ungabi nawo uvansi kodwa phela. Yebo ma ngizoyiphatha kahle. Ngimbiza mama bekhona ungithoba kahluma dalo kumnandi khona phela ungathelo imamo umnandi khona ungithoba kahluma dalo. Kanti abafana bekho yini la bahlala ngakhona? Abekho Thoma. Hawu. Iy'nkukhu nje. Nama. Nembuzi. Hayibo. Iy'nkomo. Hayibo. Kuze kuse. Hayi ngeke. Hayi shuma kodwa. Ngathi nje khona ababayo. Bazokubulala abafana. Bazokhela girl. Abafana labo. So, for tonight, Iyenzani namhlanje? we are on. Sithi uyikhipha yini? Ukuyikhipha singayikhipha. Ukuthi abangani bakho nje bale ndawo. Ungifundise nje ngezinto eniyiphile lana. Ungiphethe nje. Relax ehlisa igazi. Awusho ngempela wona. Kanti uqonywa nini? Hey, taka baba. Usibona nje sisabheka nonucu. La siyolithola ngakhona kwamanje kusamnyama. Hawu kodwa bhuti. Njengoba isizwe singaka sinentokazi inqwabo. Usho ukuthi wena ukaboni ngisho nayini. Sisacinga kunzima. Bhuti. Mina bheka nje sekukhona engibonile. Bheka engakanani tu. Haboshela. Nge? Uyena ke lo mzala ngitshela ngayo ukuthi uzozongivakashela. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Tamam oluhle wena? Olwethu. Ngiyajabula ukwazi usemuhle. Asambeni vele. Lentwana sihluphile angimsabi inkinga untole sengikhulile yikona imbone Uzowa mina lana. Hayi ngeke ngiyasaba ukwela lana. Angeke ngikwazi ngempela ngizophuka. Ufuna ngiwele emakhaya ngiphukile. Uyathina umama. Into omuhle sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila nkosazana. Ngiyaphila. Cha nkosazana ngisuke kithi namhlanje.
Angizocela amabili amathathu kule ntokazi enhle elapha phambi kwami namuhla. Ubikani? Ukuyibika bese ngibuyela kwelakithi. Nkosazana, ubuso bakho ngiyakufanisa. Ngiyacabanga ukuthi ibona lobo engibonile emaphusheni ami izolo nakunezinye izinsuku ey'ndlulile. Ube yimbali-ke mntana umuntu eqhazayo. Waphinde wayinkanyezi edubulayo esibhakabhakeni. Ngase ngidlulisa isifiso sami. Wase ngaleso sikhathi wasusungqomo. Sibe sibabili. Uyinkanyezi yona ekhanyisile esibhakabhakeni. Mina ngiyilanga ngikhanyise lapha emhlabeni. Bengicela sibe ndawonye mntana umuntu. Okwakithi engikufumbethe ukuzohlonipha kanye nokuthanda wena nkosazana. Ngiyipheleliso manginawe. Cha ngivuma. Hayi, kulungile mntana umuntu. Kodwa ngicela ukhonze la uyakhona ukuthi uhlanganile nesoka lakwaDladla lisazobuya. Bengicela ukukwelisa-ke la nkosazana. Bese undlulele phambili la uyakhona. Ayikho inkinga. Yami nezama ngeke. What a sicko, streets cold, need a raincoat. Watch out for your people outside, keep a desert ego. I'm an ego, been a seagull. I'm really real, bro. Shoot people on a dealo, old school like Carlito, Rico, Debo. I need a reload, at least a couple kilo. Yami nezama ngeke. Ubuzama unasi. Hey, awushashe bhuti, umngane wami uyangishiya laphayana. Nkosazana, ngiphelelise mina. Ngike ngakutshela iy'nsukwini ey'dlule ngathi uyinjabulo yami. Wena uqala iphupho engaba nalo ngawe. Ngayibona mina ngiphelelisiwe. Ukuba nawe-ke lapha nkosazana kungithokozisa ukundlula usuku lami lokuzalwa. Esengikuthokozela kakhulu ukuthi uNkulunkulu walizothisa leli lakhe ibala. Azange aliqinise kwamhlophe ngoba wayebona ukuthi zonke ley'naphu zabafana zolingcolisa. Salusunika mina-ke ithuba nkosazane ngitshengise iqiniso lakithi nokuthembeka kuwena. Ngiyaphelela emaphusheni akho nkosazane. Iy'fiso amaphupho enginawo ngawe kungaphezulu kokucabanga. Kanti futhi nokukhuluma kwangihlula ngisemncane nkosazane. Ngivumele sibe ndawonye. Kanti mina-ke kade sengikuqomile ukuthi kuzojabulisa wena. uNkulunkulu kubusisile. Ngikuthanda ungasho lutho. Ngageja ngase senginqamula nezifiso zami amaphupho ami. Ngafisa ukuzophila nawe. Ngilapha nkosazane ngoba ngisesisekelweni sokuthanda wena. Ngivumele mntana umuntu ngisondelane nawe. Vumela lezakithi izandla zikhe lembali. Bese sizoyitshala lapha emagcina akithi. Ehlabathini eyinohlonze futhi efundile. Asingibona. Ngikwazi ukuqoma. Yatsho Manje usho usumqomile yini mfana? Lutho angamqomi yazi. Kodwa kubuye ngathi usumqomile Thumba. Ya ngiyamthanda. Sikhondla khondla. Thumba. Ungakheji. Angeke Chom. Angifuna acabanga ukuthi ngiweak. Yami nezama ngeke. Ubuzama unasi. Utshela umuntu ongasuye. Umunenkinga nalo. Ayitshela yena. Ungatsheli mina. Nkosazana, Wena futhi. nanamhlanje ngiselapha futhi. Ngisazoqinisekisa la ngangishiye khona. Cela uvumele mina ngibe injabulo kuwena. Elami ikhaya likuwe. Wena nikithi-ke ngamawele nkosazana. Kanti nasekhaya kade sengibatshele ukuthi umuzi wendoda sengibonile. Bengicela sijabulisane nkosazana. Ngiyaphelelisa manginawe. Kanti neyami injabulo ile lapha kuwena. Angiboni futhi uyokuthokozela ukubuyeka njengomuntu onenkani ngoba lento le idalwe ngumdali. Ngiyathemba futhi nawe ngumuntu ohloniphayo.
Ngiyawuthanda ukubuya njengenhlongandle. Ukuqoma mntana umuntu vele nakithi ubhedu udliwa amashinga. Mina nginawo. Okay. Cela ungibonise into eyodwa-ke. Ngizomtshengisa ukuthi uyangithanda. Cha kulungile nkosazane. Ungathimisa lapha esandleni sami. Ngiyacabanga lokho mntana umuntu kuyake liveze uthando lami nawe. Ngiyakuphelelisa lokho nkosazana. What a sicko, streets cold, need a raincoat. Watch out for your people outside, keep a desert ego. I'm an ego, been a seagull. I'm really real, bro. Shoot people on a dealo, old school like Carlito, Rico, Debo. I need a reload, at least a couple kilo. Yamine samongeye ukuza muna si utshela umuntu ongasuye umunenkinga nalo ayitshela yena ungatshela mina ngonde ngo tshela yena Saka try to say go Themba lami. Sengibuza nje mntana umuntu yini yakuthathisa isikhathi esingaka kuze uluthatho la kwethu uthando olufumathe. Phela ngangafuna ucabanga ukuthi ngile mantombazana week. Cheap. Kodwa wami umqondo nemicabango kwakungekho lapho. Ngathi sengiyithi mhlambe nginiwiswa akwamanzi angcolile lapha phambi kwakho ubuso. Angiyitshethi mhlambe angikufanele mina. Nami ngangitshela njalo yazi. Kodwa phela ngabuye ngabona ukuthi ayisoka leli. Magama wabeka engijabulisa. Cha kanti ke vele nasekhaya bakhulisa ishinga. Angidodwanga mina endleleni. Yazi bengicabanga la. Mnikazi wenhliziyo. Bengicabanga ukuthi ngiyokwazisa ekhaya eThekwini uhlala ukhozi kuma. Akwazi phela umuntu esengiphilisana naye. Angazi ngicabanga kanjani ngalokho. Uthanda ukuba umqansa ke lokho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuyoba kuhle ukuthi ngazi ngini la uzala khona kuze mase sengibathuma omalume. Bayazi indlela futhi bangadideki. Kunjalo nje. Manje angazi ngizizwa kanjani ngalokho. Cha. Engakutshela kona sithando sami ukuthi ngeneme. Ngijabule kakhulu. Lo mzuzu enginawo nawe manje. Fisi ngathi ngingabamba isikhathi singapheli. Yakuzwa. Ngimbiza mama sekhona umthoba yahlumatalo kumnandi khona vele ungatheruki mambo umnandi khona umthoba yahlumatalo. Khona umuntu engimtholile ma. Ufika nje. Ngiyamthanda ma. Bangithembe nawe uzomthanda. Uyamthemba. Aluthi indoda nje ehloniphekile, enothando. Okay, ngiyakuzwa. Bengicabanga ukuza naye lapho kuleli viki esiya kulo. Washo ke phela nawe uyasazi isimo sela ekhaya ungahlekisi nomphakathi. Ngizokwazisa ma. Ngiyobona ngawe ke mntana nami niphephe phela. Ngizobe ngikuthi into ntambama. Ngini ke nawe wena? Indoda enothando. Unothando kuhle. What a sicko,
streets cold, need a raincoat. Watch out for your people outside, keep a desert eagle. I'm an eagle, been a seagull. I'm really real, bro. Shoot people on a D-Lo, old school, like Alito, Rico, Debo. I need a reload, at least a couple kilos. Ayitshela yena ungatsheli mina ngiqonde ngo tshela yena Saka try to say go Namhlanje wena khona weqondi kuyashisa futhi kunomoya. Kuyabanda nje futhi kunjalo uyaweza nje namakhazi. Kodwa yena namhla akusuwe nje kwenzakalani? Isizwe ukukhathazeka nje okuncane. Angazi noma mhlawumbe khona engizokubona noma nje kodwa angizizwa nami kahle. Sithando sami, ngicela ungela kancane. Ngisuke umuntu omdala ngapha ngizokulanda. Okay. Mamkhulu, hayibo. Ngibonani? Uzofika. Hayibo ninjani? Ukhula ntombi. Mamkhulu, ngidelekile igoli. Hayi. Hayi, esikoleni kanini? Ngimbiza mama sekhona umthoba yahlumatalo kumnandi khona vele ungatheruki mambo umnandi khona umthoba yahlumatalo. Kodwa-ke yazi angihambi-ke ngedwa. Khona umuntu engihamba naye. Umuntu Uleya mlisa naye ngikhuluma ngaye. awumlethe simbone. Bazubani-ke lokho? Hayi, sekwaba khona abantu. Sengifisa ukumbona. Khona ngikhulisile. Hayibo. Sisi, ma kwenze njani? Sisi, awuphuthi umlanda amanzi mhle. Sisi, ukahle? Nanka. Ma kwenze njani? Hayibo ma ushayise ngovalo. Hayibo ma. Ukahle kodwa. Bandile, usohlala phansi ngizokwenza lento le phambi kwakho sithando sami. Hayibo ma. Yazosibulela ngempela. Kwenze njani ma? Ngabe konke kuhamba kahle? Izimo zempilo. Kwakumele kube khona into kwakumele ngikutshele yona. Yiphi yona? Uyakhumbula ngikutshela ukuthi unobhuti? Ngiyakhumbula mawunto yakudala kangaka. Phela. Ngoba nakhu-ke sekuze lafika nosuku ukuze ngimbone umntanami esekhulile. Muphi? Lo ohamba naye. Hayi lo ma ubandile. Ubandile lo ma angazi ukhuluma ngani. Unobhuti wena owatshontsha esemncane esibhedlela qeda kubeletha. Bamba! Uyaphi? Ubhuti wakho lo. Ngimuzwa nje egazini. Hayibo mamkhulu ukhuluma ngani ma? Ubandile wakadladla lona. Cha lo ukhuluma naye. Sabanga kakhulu sisi. Ma ngilanda amanye amanzi futhi. Uma ungambheka kahle la esandleni unomkhango.
Isukile baba kushubile badlentwana sihluphile angimsabi inkinga unthole sengikhulile yikona imbone engithulile bengizamlimaza ndabophela juzi nujuno zvakwadi ndakanda maoko ndaombera nyaya isineinini ngatsimbosiya matambo ndakumbira ndine meti dzangu zisineine zvamava kutaura kwandiri patikira pamadheri pana kokudikira ninoswere That is not the issue. Yanginezama ngeke ukuzama unasiri utshela umuntu ongasuye umunenkinga nalo ayitshela yena ungatsheli mina